mhla ngishada nendoda ethwele uyabona umuntu mangakabazi ukuthakathi ukuthi kuya exist emhlabeni akakazi lutho. Ngahlangana nomyeni wami ke wamaphupho ke lapho ke mina ngangiyisebenzela nginonyaka ngisebenza nganankinga nginganangane ngingakabi nje nangane ngiyiphilela impilo yami. Ngathi mangihlangana naye lapho lo bhuti wabo waseLimpopo mangihlangana naye ubhuti yonke into wayenza right ingekho inkinga ngobhuti ubhuti eziphethe kahle ubhuti engithanda ubhuti ngabona kahle ukuthi yabona lo umyeni wami wakusasa nami ngavele nje ngalibona ikusasa mangihlangana naye. Hayi ke umlisa lo kwabo waseLimpopo ke umlisa ke mina ngimitheke uma ngimisa umlisa vela engage hayi emva kwalapho umlisa hambisa inkomo ekhaya emva kwalapho sishade hayi sengino husband ifika ingane yami nje vele yonke into ihamba kahle sesihlala sobabili ayikho into esolisayo kodwa zona izinto ezazikhona ezazenzeka but ngingayinaki ngoba umyeni wami yonke into wayenza right wayengikhombisa uthando engithanda ehleze khona for mina engicheka ngaso sonke isikhathi. So ubhuti ke lona ke ngithola ingane nje wayevele naye enye ingane yakhe endala ayithole noMyusisi. Ingane lena ke yayihlala emakhaya ihlala noma wayo nokugwayo. Uma wengane ave aye uDarling ave aye uSweetheart eyithanda ingane eyithande yami nami ngiyithande yakhe sagcina isizwana noma wengane sasizwana lokho ukuthi vele nami nganganamngane ngaba umngane ngama wengane ke umama kaBoy sesingama friends mina naye alundlula usuku singakhulumanga sometimes sithatha abantwana bethu together sibase ku vacation sometimes ingane yakhe iyazizovakasha mina senguma wayo ingijwayele nami ngiyakwazi ukuthi ngithathe lona wami umntwana ke ngihambe naye ngeke kwama kaBoy siyovakasha khona yonke into iflow kungekho lutho onje olubi. Hayi lo liyasuku ngilikhumbula njengayizolo 5 years back 4th of July kwangena icall phakathi nobusuku kufona uma ugogo kaBoy lo wemngane indala wema wengane indala uma ifona ugogo kaBoy hey lungithi heqe uvalo ngiyibuza ukuthi why kufona yena namhlanje akavamile ukungifonela ugogo kaBoy mina ngihlezi ngikhuluma noma kaBoy kuphela mayifona ugogo kaBoy ngi-answer phone mangi-answer phone immediately nje ngizwe isikhalo sikaBoy ku background yakhala umntwana ingazwakali kahle i-drop ifone hayi ngithi awuthi ngifone back mangifona back ayibamba uma ugogo kaBoy athi mntanami ngithi ngimtshela ukuthi ke usesishilo Amanda yo Amanda like waye best friend kumina ngezwe inhliziyo yami itheka phakathi ihlukana phakathi yo ngezwe ubuhlungu ngezwe ipain ngokushona kaAmanda yo lapho ngiyi1 phakathi nobusuku angazi ukuthi ngenzeni ngakhala kwaze kwasa ngazama ukufonela umyeni wami lapho wayengekho ngingedwa umyeni wami waye ku business trip eNigeria ngiyi1 ngizama ukumfonela lutho kuyibamba ngimshiyela imessage ngimtshela uma kaBoy ushonile hayi kusekuseni ngisidinda isililo hayi ngicheck ifone lutho uphendula umyeni wami liqhubeka ilanga lize liyoshona lutho uphendula manje angisazi ukuthi kwenzakalani ngempela ngoba angimtholi isidala efonini angisazi nokuthi ngizothini kugogo kaBoy kodwa ugogo kaBoy ngimtshelile ukuthi umyeni wami uku business trip useNigeria futhi out of the country so ngicabanga ukuthi ugogo kaBoy vele waye understand ke ukuthi ngingedwa kodwa mina on my side angazi ukuthi ngenze njani because ngiyafuna ukemngcwabeni kaAmanda beumngane wami Amanda ngimkhonze kabi and nakhona angikwazi ukuthi ngithambe nje ngiyemngcwabeni kaAmanda umyeni wami engaphendulile engangitshelile nokuthi ngenze njani makunje. Hayi yasondela iweekend ke ukuthi ke kuba umncako kaAmanda ngipaka impahla mina ngihambe ke ngaphandle kokuthi ngikhulume nomyeni wami ngoba wayengatholakala efonini ngihambe mina ngilibhekise PE mangifika futhi ngangafuna ukuthi umntana abe yedwa lapho uma wakhe ushonile lapho nobaba wakhe akekho ngangifuna ukuthi ingane nje uBoy ngikwazi ukuthi ngimsupport. Hayi kufika ungcwabo wendlula umncwabo fast forward ngibuye PE ngibuyele Cape Town. Hayi mangifika ngihlale after 3 weeks ke vele uphelile u3 weeks abuye umyeni wami ku business trip mayibuya as if nothing happened. Ngiyazibuza nginemibuzo eminingi emqondo nami because there's no way ukuthi ungahamba wena inyanga yonke ungaphenduli ifoni ungaphenduli ama message awubonanga lutho angabuzi lutho. Hayi ngiqale indaba yake ngimbikele indaba ezibhlungu zokuthi uAmanda ushonile makaBoy akasekho. Ngimtshele ke ngithi mina ke hayi usishilo makaBoy. Ngikusendela ama message ngikufonile lokungabambi ifoni. Ngithi nina indoda yavele yathi oh okay guys he was not moved. He was not phased. Kwaba ngathi ngimxoxela insomi. Kwaba nje lokho kwabe futhi kuphelile yo ngathuka ngayibuza ukuthi ingabe umyeni wami uyangishithela noma kwenzakalani ngathi kusho ukuthi ubechitha le ngayitshela lokho ngathi kusho ukuthi ubechitha le akwazi ukuthi umuntu ungamtshela ngomuntu ade emkhonzanga kuma wengane yakhe yoqala aqede nje angayingeni kube ngathi angimtshelanga lutho kube ngathi ngimtshele nje istory nje sokuthi yazini hawu bani uyagula uphethwe iflu. Hayi ngithi nina hayi sharp qhubeka isikhathi after 3 days 2 days ibili 2 days ubhuti afuna amalalo mayifuna amalalo ubhuti sharp ayivele kade ngekho sonke lesikhathi sishone ecansini ke ngathi umuntu mangithi ngiyamkhumula la ngakwa left isinqatha sethathu entshantsha yephikogo engakanani la ngithi heqe uvalo mali ngithi heqe uvalo ashake wangibona ukuthi ngiyathuka vela cinkezi ngintshela ukuthi ngangazi ukuthi ngisiseke noma singayeke ngafreezer the entire time ngingazi ukuthi kahle kahle manje ngenze njani kule situation. Hayi emva kwalapho saqhubeka ngithi
from lapho ngahlanya from lapho I went to the deep rabbit hole. Yay, ngahlangana. This man was a devil himself. He was in some sort of secret society brotherhood. Ngasho ngathi ya iyo lemkhuba de yele Nigeria. This guy was in a witchcraft. He was a devil worshipper. Hayi ke bahlali kuqhubeka isikhathi ke ngihlele endlini ke manje ngiyasaba ngisabela impilo yami nomntanami. Angazi ukuthi ngenze njani naye waye ngibona ukuthi akusemina lo. Angisafani naseqaleni ngoba ngase ngihlala ngithukile ngingazi ukuthi kuzokwenzakalani enhliziyo yami yayingitshela ukuthi eNigeria lo wayeyele ukuyokwenza ama rituals to kill Amanda. Yayingitshela usuku nosuku cause yonke into yayibhaliwe nje ebusweni bakhe naye wawumbona isithunzi ayenaso. Mina ke lapho ke ngihleli uyabona ukuthanda umuntu ngihleli uvela ube isilima ngihleli angazi ukuthi ngenzeni. Kuhamba isikhathi uyabona ukuthi angisekho right aqale ke angibuze athi kimi wazi intoni ngelokhunjana ngama wazi intoni ngama Illuminati wazi iningi ngelona yama Illuminati nama celebrities. I'm like nothing. Lokho buza imibuzo efana naleyo wazi ngobumnyama nani ngiyayibuza ukuthi ngabe inkulumo iyapi kahle ubuza lezo zinto lezo like I'm still in pain futhi nje ngoAmanda. I'm in pain ngihlezi ngimcabanga cause like lani ngandlula usuku singakhulumile ngihlezi ngimcabanga kodwa la endlini igama lakhe aliphathwa nangebhadi nangephutha. Yiko lokho kwakungenza ukuthi ngibone ukuthi le ndoda le ithwale ngayo uma wengane yayo. Sicela ngenza ukuthi ucofa subscribe button kulolu daba ke lukaSisi womkhwenyana wamaphupho. Mina ke nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe ufo lakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button siphinde sihlangane nawe video elandelayo.